Ogobela esebephuma lapha kuwena bangitshela ukuthi wena nomkami niyajola. Kusho bani? Ogobela usuku abathwasisa la abathi wena nomkami niyalalana. Musukwenza lento Sipho oyenzayo ngoba wena ngisizile kumkwakho esenkingeni egula. Let's get in my good say. Yasi Mani ngaqala ngene. Hayi why ungafuni singene sifuna ungene. Ufuna ngene mina qala. Why akungene thina qamisa thonza amuve thatha lento le nimuvele. Hawu nangu nomfazi. Ithwasa nalo. Nangu. Ithwasa uye noZipho lo. Uye lo. Ufuna wena la. Bengizolanda imithi mina. Ungitshela Imithi kaba. Ngitshelile. Mr. Ton take her out. Ufuna noZipho la. Bamba chief. Mami. Wathi mina kuphelile. Ufuna manje ufuna la ngoba uthi asimqonqoshe. Uthwasisa khona la lo muntu. Ya ikhona khona la thwasisa. Kunoba namathwasa nje egcwale khona la eJarata. Ya. Hey. Umthole kanjani wena ukuze umthembe ukuthi vele uyathwathisa? Ngayalelwa umunye ubaba egula lonkosikazi naye. Angazi ukuthi okwabo kwaphetha kanjani. Gogo, mara akuvulekile ibhag yangisi. Kumele wena. Una response. Gogo, bathi ubani le? Mehle mama. Mehle mbamba. Yeah, mehle mama. Mehle mamba. Gogo. Check on the other side. Okay guys, Mr. Jones uthi let's go on the other side. Is check nje la eJaratini. Ukuthi mhlambe la umnyango nalo. Qonqo. Mehle mamba. Hey, awu check Mr. Jones mhlambe there's something that you can say. Kunomuntu ombona? Ya sanibona bhuti. And then amakhamera Sawubona bhuti. Sipho. Kwenzakalani la emzini obaba omkhulu namakhamera? Siza kuwana bhuti omdala. Nganisiza ngamakhamera emzini wakumthimkhulu. Isixolisa ngamakhamera siza kuwana ngabe ndala. Ngibhizi la. Ungilethela abantu namakhamera. Ngibhizi la. Bhuti wami kodwa kusiyinkinga le. Hayi ngibhizi namakhamera ungilethela abantu engingabaza ngibazi obani la. Omkhulu siyaxolisa igama lami ngulava from iJozi Bioscope. siJozi Bioscope nje usibona sikanje nabo bhuti. iJozi Bioscope iqedwe kwenzani? Size ngomfazi wami ngabe ndala. Umfazi wakho uthi njani? UnoZipho? Yebo ngize ngoNozipho. Ukuthi kunjani ngoNozipho wenzakalani? Ngoba ngamlethalana ngifuna ukuthi sithi ukuxoxisana mina nawe ngabe ndala. Sixoxa ini? Sixoxa ini? Sithi nje ukuxoxisana ngabe ndala. Asithi nje wena bhuti wami ngoba asingafuni ukuyinweba le ndaba ngoba sibhizi thina bhuti sisebenza ngokunceda abantu. Mangabe umuntu unenkinga unokusibhalela la eshowini mangabe mhlambe kunento ongayi-understand unokusibhalela lana ukuthi seze kuyi-understand kakuhle. Wena bhuti wami ubhuti uyakhala lana uthi unoZipho wathwasa la ekhaya ngithi. Yebo wathwasa la ekhaya unoZipho. Uthwasela ekhaya unoZipho, uthwasela ekhaya. Uthwasela ekhaya. Yebo So size ngaye impela ke ngizobheka yena kuwo ukuthi ke ngoba khona engakutholi kahle kuyena. Ikuphi ongakutholi kahle ngoba wena angithi ufike umkakho la egula evuvukela inyawo uthe mayigulwa umkakho evuvukela inyawo sangena sakhonsatha sahlola sabheka ukuthi yini sathola ukuthi lo muntu uhlushwa yidlozi samthwasisa wa right manje yipi into ekhala ngayo Lokho phela kusho ukuthi sekuphelile ngisafuna ukuthi sikhulumisane ngalokho ke. Ikuphi ngoba phela size safika umthwasise endlela yipi mhlawumbe ubhuti usaba ukukubuza. Ayihambi kahle. ayihambi kahle kanjani ikuphi ungahambi kahle ikuphi ungahambi kahle akunama client angena kuyena. Konke izinto nje angibona kukho into ehamba kahle since akubuya kuwena nje akuhambi kahle. Bhuti wami okay mina mhlambe yimi nga-understand into zobungoma wena bhuti. Ngoba umthwasisile kanje awuyujabule mawubona ngathi client lakho olithwasisile liyasebenza and le msebenzi lo wenzayo mhlambe liba nama client nalo akukujabulisi wena lokho. Mina kuyangijabulisa lokho ngoba sisuke kubonakala ukuthi into engisuke ngiyenze kumuntu isuke ihamba kanjani nami lokho kusuke kukhomba ukuthi hayi inkinga la ikhona ke usajabuliswa yilokho manje lapha kwami angeni ma client angeni lutho. Inkinga ikuye ebuza yena phela. Inkinga ayikho kuye ngoba because ngizama uku-understand no bhuti omdala angiyiva le ndaba uze sibe la silana ngoba ngi-understand le ndaba mina.
ula wena esigangeni lana yila kunemithi yakho nokuyitshala la. Ya kunemithi yami lengisuke ngitshala imithi nje engatheni mina ke lapha kwamakhosi ganga akatshali lutho kwena kodwa kubene ethwasa kuwena akaphuphi nokuphupha mhlawumbe ukuthi ebonise ukuthi kanti akumelanga mangabe umuntu uthwasile eboniswe ukuthi makahambe yofuna umuthi thizeni kuphi manje kahle kusolwa kusolwa mina la ngayo yonke lento ngoba ngamletha kuwena egula ngamletha kuwena mina ngamletha kuwena ngithi mayisuke ethwasa ngithi umuntu usukuthi umnikezele ukuthi yena ade lelo gobongo lelo umfundise leyo mithi mina yonke lento engisuke ngiyenza kumathwasa asuke ngena yena imithi yakhe uyithola nje wenkabendala ngoba imali yami ngayikhosta nje ngiletha lo mfazi kwakho umpatale malini lo ngafika ngibhadala u3000 for ukuthi angene egobongweni okay kwalandela ukuthi awonqwamba kufuneka imbuzi ezu4 wazikhupha zonke lezo mbuzi ngayikhipha lezo mbuzi yebo wayikhipha emva kwalapho wathi ithwasa ulikhipha ngo20000 manje ngiyaxeka sengikhiphe yonke lento umfazi wami akaboni akanyanga webhuti and kunenye into esingayi-understand wena mkhulu angithi ithwasa lakho leli manje mawungabe uyonyanga wena kunomuntu uyomnyanga somewhere obizwe khona awuyuphathe izinto zakho mhlambe uyayiphatha ngithi ngiyayiphatha mina ikhwama zami njengenjwayelo yabona okungiphatha kabi kakhulu kabeni namhlanje nje uphumile wathi uya kwi-client akaphathanga sikhwama akaphathanga lutho umbethe nje lezi zinto zakhe kuphela wathi uya kwi-client uthe uyi-client mina akaze ngazise ngaleyo nto leyo kodwa akaze ngeke sengike ngakuthola engifuna ukuthi sikulungise ukungangiphathi kahle ogobela esebephuma lapha kuwena bangitshela ukuthi wena nomkami niyajola kusho bani ogobela usukuwabathwasisa la bathi wena nomkami niyalalana bathi angithi uthwasile and uyabonakala efika la kanti anicedanga yini usuke ezothi yabona ke bangithuka ngamamasho njalo into abakuthuka yona ayikho into abakuthuka yona ayikho into abakuthuka yona musukwenza lento Sipho oyenzayo ngoba wena ngisizile kumkwakho esenkingeni egula so wena nomkakhe nazana nikaze anibonani vele no ukefike nje ulo unoZipho la ezothini ufike ezothini manje usuke ezothi baba mhlawumbe ngishoda ngumuntu othile uyakutshela ukuthi uyafika la nje mina ngitshela ukuthi okumhlanganisa noMehle Mamba kuphelile angisophinde ngimbone khona manje makafika la usuke ezothini usuke efuna ethi uzofuna imithi asuke engenayo umnikeze ngimnikeze mina ugcina nini kumbona mangaphosisi ngigcine kuleli aviki lela edlule obeke wafi ukutshelile ukuthi uza la kulela viki leli aviki edlule akaza nje ethi uza la kimi uhlezi uwe ufanele ukukhulumeke nomuntu wakho akukhulume ukuthini so mina ngiyazi indlela enisebenza ngathi uma ngabe nisebenzisana kanjani so mina mayiphume ethi ya kwi-client ngizwe ngazi ukuthi ya kwi-client ngizwe ngazi ukuthi mhlawumbe uzela ekhaya uyayithola kati ula ekhaya nini angisho ukuthi ula ekhaya so mina ngizokhala ngokuthi since aphuma kuwena awushengakani angithi wena uhamba ulalela bonke abantu angithi bathi mina mhlawumbe umyeni wakho mina ngijola kufanele ngibalalela labo bantu ngoba baphuma ekhaya ngilabo okay mkhulu ngicela ukubuza ngiyaxolisa hayi no uneyimbuzo ufuna ukuba ukuthi ebeshiwo ngoba sisebenza ngecamera kanje sifuna ukuthi sibe ne-evidence okay wena bhuti wami mina ngicela kukhona le engayiva uzokuphendula leyo ongayiva wena qala uphendule mina le khona umuntu othwasayo njengamanje la ekhaya namathwasa mina lapha esigodleni wakhona endlini yebo akhona endlini phela kudala siyanokha lapha akunamuntu ovulayo kuphi lapho ngaphakathi hayi akuvumele ukuthi kuvule nombani ya manje ngoba akuvumelekile ufuna ukuwabona lamathwasana lawo sike siwabuze wona ukuthi bakagcine nini ukumbona ubani noZipho bagcine nini umbone efika la unoZipho mina nifisa ukuthi sishonele ngala futhi asifisi Mr Jones let's go check sorry my good my shoe sokuze kuphuma nezihlangu angithi wena une client elapha kazi sokuze kuphuma nezihlangu la yebo sifuna la amathwasana sifuna ukujwayela kami ngokuthini sifuna lawo ma client lawo sifuna ukubona lawo mathwasana lawo let's get in my good sir mani ngaqala ngene hayi waye ungafuni singene sifuna ungene ufuna ngene mina qala waye akungene thina cha Mr Jones awumove thatha lento le nimuvele ima thatha lento nithuthela suka la awume kancane hey sokulayita wena nyanga ndini baphi labantu iphi nithwathela khona la hawu nangu nomfazi ithwasa nalo nangu ithwasa uye noZipho lo uye lo ufuna wena la bengizolanda imithi mina imithi kaba ngitshelile Mr Jones take her out ufuna noZipho la ufike uthe ay ufuna bazola engakamna nawe sasikwenza ngamali wangitshela ukuthi wena kuphelile nomfazi wami ake ngiphinde ngimbone la ekhaya ufuna nipho umfazi la ekhaya unoZipho ufike la
Ezonzana Uthe ufunani? Bamba G. Mameni. Wathi mina kuphelile Ufuna manje ufunani la ngoba imithalo zona umtshelile umyana uthini? Ngithe ngizolandimisa. I last week le. Uthe umgcine last week muslo muntu. sangoma lesi akusisona Uthe wena ufunani la? Bengizolandimisa. Hayi mamela la sisangidlali nawe mina. Angisumngane mamela wena. Angisumngane wakho mina. Ufunani la? Bengizolandimisa. Imithi yani? Kuye. Imithi yani? wena mfazi uzosala la ngoba ngisho senethandana Nesithando lesangoma sami lesi ungayenzi mamela la ungazojwayela njengamanje ungazojwayela ngoba bengithi ngizokulobona ngizokwenza ukuthi njoba ngikulehleka ngoba ngithi yakula kanti wena Yini oyenzayo? lesangoma bubulu lesi Bamba. sangoma lesi akashawela G bamba lo muntu akusisona isangoma Aye lesi wena kithini mana uye kusijwayela wena. Akusijwayela wena mntana ndini. wena mfazi uyasala la Ungazosijwayela sisi. Mamela la ungazosijwayela ungasenza ngathi siyilima thina ngoba sila. ngiyakshikikelela Yini ekubekela? Bengithi ngizolandimisa. Uthwase ini wena? Uthwase ini? Idlozi bhuti. Kuphi? La. Idlozi lithini? Idlozi lakho lithi buzolala nenyanga la. Angaze ngilale naye. Yini uphethe idlozi lobufebe mhlawumbe? Yo Nkosi yami. Ngiyabuza uphethe idlozi lobufebe na? kuphela kibo bonke laba Ucabanga siyadlala mhlawumbe? Bambani lo muntu lo. Bambani lo muntu. Usizo lani? Ufuna usizo lancane? Ufuna yimi. Hayi umntawo wabantu abadala yini? Uchawu umazi lo muntu wena. Axoxiseni kahle. Zange usho kahle. yini? ayikho indaba lesangoma lesi Bamba. ayikho indaba lesangoma lesi ufuna imali yami wesangoma ufuna imali yami Uyabaleka Mr. Jones bamba lo muntu nangebaleka. Bambani lo ntombazana. uzoyichitha le mithi oyifake yonke la Ngicela sisimo. Ngicela yonke le mithi le efake kule ekhaya ufuna imali yami wesangoma ufuna imali yami Ngicela ungibambelele out. Ngicela ungithathele ngibambelele out. Ngifuna ukukhuluma. ufuna imali yami mina angifuni Uthathele out uyisele. Ngifuna ukukhuluma nalo muntu. cha Thatha le out uyisele. Thatha. Hayi ngifuna ukukhuluma naye. ngiso lesangoma lesi Ngicela ukhuluma naye. Ngithathe G thatha lo muntu umsele. ukuthi xoxisane kahle. Okay, mamela la. Yebo. Mamela mkhulu sokulayita thina ungalingi usiphaphela. Uyangithola nje uyasiphaphela njengamanje. Yizo izinto utheni masifika la uthe uzanela ubani unozipho whatever. Uthe awumazi ukuthi ukupha ngithi. Yebo Uthe ungigcine nini? ngithe ngigcine last week. I last week. Ngesimanga ukuthi bengisaba. Uyena unozipho Okay, la. awutshela mina. Mina nginandaba ukuthi niyalalana niyenzani niyathandazelana niyashiselana impepho it's up to you lokho. Ngicela ukhupha imali kaBhuti. Imali ni webhuti, imali le bhuti. 20,000. 30,000. Sicela okay mamela la. Mamela. Uthi mamela la asikusabisi futhi sokwenzakalisa mafuna sikwenzakalisa. Yebo. Sicela le 30,000 uyibhatala nini ubhuti? Ukuthi niyalalana. isangoma nje ayikho sidala isangoma samanga lesi siyiqola Yayiqola. izanzola lezi Iqola yima awusitshela uzoyihlanganisa nini le mali? No, mamela la bhuti. Bhuti uyayibona le camera? Le camera le siya recorda meaning uyayibona? mabezofuna isizwe ulala nabo hayi akuyena Ukulandela wena uthini mawulandela? So wonke lamathwasa wonke amba kulandela. Uyena Okay, ufuna ngeze okay, njani. mane. nami ngoba ngumfana usizo la wena ulala nabo Oh yeah, yima bhuti wami. Nami nginemizwa. Hey, imizwa awusiyeke ngemizwa yakho. Imizwa yakho seyizoqhanyelela amantombazana azothwasa la. Azothwasa. Imizwa yakho isebenza emathwaseni. Awusitshele la bhuti. Uthi le mali uyikhupha nini? Ngizocethe ngize 2 weeks le mali ngizomkhokhela. Ngicela ushow kungakanani? awungijaha mina makuseyimi okufanele ekhiphe imali awungijaha mina ngiyikhiphe le mali le kanti wena yazi ukuthi ufuna ukulala naye lo mfazi So uthi okay mamela la. Ngoba namhlanje kulosuku uthi 2 weeks exactly. Yebo 2 weeks exactly. So after Ngiyathembisa. so after 2 weeks isifike la webhuti. Yebo anofika after 2 weeks. So namhlanje sithola malini? Imali osophuma nayo la ekhaya ozoyibusela. Ayiphi leyo mali? 15,000 ngoba mina ngangalindwa makuthiwa kufuneka imali kimi ngangivele ngiyikhiphe kanti uyazi nje egcineni kwakhona uzolala naye lo mfazi lo So namhlanje sifumana malini nomfethu? Ngawuthola 15,000. Uzothola kuphi? Uzosithumelela or kumele uyoyidraw? Ngicela ngekhadi ngoba njengamanje imali ekhona. Asingihamba siyoyikhupha kuthatha lelo khadi lakho siyahamba. Awuthatha ungene la lo umkhuphe umlinde ethatha ikhadi engabaleka. Omgade lapho. Guys into soyenza ngiyacela my brother wehlisa umoya. Ngiyacela wehlisa umoya ngoba sohamba naye mlinde ethatha ikhadi ithatha ikhadi lapho. Guys into soyenza njengamanje ngoba uthi uyathatha ikhadi lapha uzosikhuphela le half uzosikhuphela yona njengamanje. Sihamba naye. After 2 weeks sizobe sila futhi. Sizoyikhupha. Niyawina nabo iza naye lo muntu. Iza naye mangabe uyalithola le khadi.
Avala umnyango usho ukuthi manje ufuna ukuthi kuthiwe sikuntshontshiwe la ngenxa yethu. Guys mangabe unenkinga lapho la wena mbukeli ungalibali uthi usibhalele mthathe. Wangathi uyagoloza kanti wemfethu wenzani? Mangabe unenkinga lapho wena mbukeli ngicela usibhalele jozibioscope.co.za ningalibali nokusifollowisha enkundleni zethu zokuxhumana sikhona ko TikTok, Facebook we are Jozi Bioscope everywhere. Ni subscribe, ni like, ni comment, nixelele abanye abangazi ngeJozi Bioscope. Sifuna ukuzostopha yonke lenyakanyaka si clean i-country grand sharp. Mangabe kunenkinga ekhona sokufikela mangabe uyazazi ukuthi isangoma mbumbulu. Sokufikela lapha ekhasi and ngiyeke ukhole. I'll see you on the next episode.